mlimi wami qhubeka. Aliyi ukubuyelaze kimi. Phinda mama, phinda. Aliyi ukubuyelaze kimi. Aliyi ukubuyelaze kimi, phinda. Aliyi ukubuyelaze kimi. Phinda mama, phinda. Aliyi ukubuyelaze. So lizobuyela kodwa lizubuyelaze, phinda. Aliyi ukubuyelaze kimi. Aliyi ukubuyelaze kimi, phinda. Aliyi ukubuyelaze kimi. Ngoba kwenze njani? Qhubeka. Lingakafezi lokho engikufunayo. Kufanele bezokufeza, phinda kwenze njani? Lingakafezi lokho engikufunayo. Bonge futhi. Phinda ulibonge. Baba, egameni likaJesu, izwi lakho leli nkulunkulu ongcwele, izwi lakho nkulunkulu namandla onke oliphimisile namhlanje. Baba, namandla onke siyazi ukuthi ukukhuluma kwakho akufani nokukhuluma kwabantu. Baba, namandla onke aliyi ukubuyela emuva lilambatha, lingamandla aphilileyo. Baba, namandla onke namhlanje nkulunkulu ongcwele malihlale kithi. Nkulunkulu namandla lisikhumbuza, nkulunkulu ongcwele yebo aliyi ukubuyela emuva lilambatha. Izwi lakho moya ongcwele sibongile ngalo, nkulunkulu ongcwele sebenza ngalo namhlanje, silindele ukuzwa kulo egameni likaJesu. Haleluya. Akujwayelekile lokho engizokwenza. Akujwayelekile lokho engizokwenza. Ngiyacela ibandla lime ngenyawo. Ngiyacela ibandla lime ngenyawo. As we receive the word of God, hallelujah. Ngisho ngathi akujwayelekile lokho engizokwenza. Ngicela ukuthi uvala amehlo akho, uphakamise izandla zakho phezulu. And give God anything that you expect from Him today. I'll give you just 2 minutes ukuthi uthandaze utshele uNkulunkulu lento olindele ukuthi akwenzele yona ezweni lakhe namhlanje. Jabala khandele yonke. Jidala bande yememela. Utumani kazi molomabe ku. Unkulunkulu wethu ngcwele. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Nkulunkulu namandla nababantwana bakho baze kuwena anibuyeli ntambati. Kukhona umsebenzi elizowufeza. Kukhona umsebenzi elizowufeza. Ushilo wena, kusho wena, akushongo mina. Nkulunkulu namandla kusho wena wathi ukhona eliphumela ukuzokufeza. Nkulunkulu namandla kushomo mina kusho wena wathi khona eliphumela ukuzokufeza. Kwenzeke manje nkulunkulu namandla nangi umntana wakhe ekhuleka kuwena uze kuwena ngezwi nkulunkulu namandla njengalokhu inhliziyo yakhe inokufiza. Baba wethu ongcwele, baba wethu othembekile, alibuyeli lambatha kusho wena. Java librekele bezele hande mando nikhala baba nikhala baba jerebende kele brekele behande. Pray, nginikeza ithuba lokuthi thandaza. Jerebende nyama unamana nikhana nomyana eliana malalela uyamana in Jesus' name we prayed. In Jesus' name we pray. Amen. Ngashaya izandla ushayela uNkulunkulu bese sihlala phansi. Hallelujah. Tell umakhelwane, tell Maki, congratulations. Tell umakhelwane, bheka lo ngapha uthi makhelwane. Congratulations. Hallelujah. Sizodla bazalwane. Lasifunda khona in the book of Exodus, chapter number 3. The Lord has taken me to preach on something that is very, very crucial. Hallelujah. Bengicelile ngathi ngicela ungaphazamiseki bangcwele ngisacela futhi namanje. Hallelujah. In Exodus chapter number 3 lasifunda khona ku verse number 14. Little Bible, I'm not going to go into in depth of the scripture. Hallelujah.
but I will try ukuthi ngiyenze ukuthi understandeke kulo ongana idea kahle. Hallelujah. Chapter number 3 lithi iBhayibheli uthi uNkulunkulu kuMoses hamba Mose uyakumtshela uFaro ukuthi nguye ungimuye. Hallelujah. And I want to start my sermon right there. Yindaba ngenxa yokuthi uNkulunkulu unegaba eziningi uma ngabe kufanele ukuthi achazwe. And I said ngelinye ilanga, and I will still repeat this until sifinyelele in the matters of faith. We as the Christian church, njengebandla lamaKristu, isikhathi sokuthi sixoxe ukuthi how does impilo yethu must look like at the absence of the actions must come to an end. Indaba yokuthi sizofuna ukuxoxa ukuthi this is me being successful, kodwa ungakwazi ukukhomba ukuthi now that is me. Hallelujah. So uNkulunkulu has taken me into a dimension yokuthi ake siyeke ukuyikhomba singayibona, ake siyikhombele sesiyibona. Hallelujah. Into yami asingachaza ukukholwa but asikuphili ukukholwa. Ngoba if ngichazela ngento engakafikeleli kuyo ukuyiphila, yabona umama wenze example ekahle wathi uya eAmerica. Mayefike eAmerica unganitshela ukuthi kobe kunjani, kodwa ungaya kuye manje ngeke akutshele ukuthi kunjani eAmerica. Hallelujah. Kodwa yena ngisho noma ithikithi sesandleni, kodwa uyakutshela ukuthi ngiyaya khona, kodwa umusi kunjani uzothakaza. So therefore as a Christian, no matter siwaphethe amathikithi akhomba indlela, kodwa la sesikhona sesibonile la siyakhona. Hallelujah. La siyakhona sesifikile kodwa sikakafiki. Hayi awangizandile. La siyakhona asikakafiki kodwa sesiphakathi. Hallelujah. Now uthi Moses makufanele alalele ukuthi uzofika thini kuFaro ngoba ethule ukuthi akayokhipha abantwana bakaNkulunkulu. Esethi Moses ke mana ke Faro, yamthi ngiyamazi mina, I come from that land. So mangifika kuFaro oNkulunkulu waseGibhithe fanele ngifike ngithi wena ubani. Ngoba number 1 akakwazi yena mina the way ngibone ngakhona, akekho yena nami la mina the way ngibuka ngakhona. So therefore mangifika kuye into yokuqala engazi ukuthi uzofuna ukuyazi ngawo ukuthi ungubani. Ebazalwane kubalekile ukuthi ungubani kwakamoya. You cannot take decisions in the realm of the spirit igama lakho lingaziwa. You can never have dominion, awunakubusa phezu kwemimoya ungaziwa ukuthi ungubani. Kuba besinesikhathi besomfundo chapter number 19 encwadi yeZedekhiya. Lithi iBhayibheli kwakhona amadoda ayephikisana noPetro, ayephikisana nabapostoli, kodwa ngelinye ilanga ngithanda umbhalo waleya ncwadi uthi balinga ukuliphatha igama likaJehova uNkulunkulu. Babelinga bathi bafuna ukuyokhipha amadimoni. Mabefika kwindoda ekhwela amadimoni yathi ngiyanizwa ukuthi nibiza ngegama likaJehova nifuna ukukhipha thina. Yathi le ndoda khuluma amadimoni, le ndoda athi ningobani. Into yokuqala mawufika, who are you? Ibalekile lento until you know your true identity of the Christ or Jesus ophila kwenu, there is no authority you will take. Until uKristu ambulwe, intando kaNkulunkulu ihlale kuwena, njengalokhu lithi iBhayibheli ayisekho ezibhebheni zamatshe kodwa isilothwe enhliziyweni zethu. Ekuqaleni it was written on the tablet stone, but it was then taken out into the scroll lesesiphethe. From there yosethi ayilothwe enhliziyweni. So ufika in the realm of the spirit, introduce yourself who you are. Because before you are introduced who you are, let me take you through this. In the realm of the spirit, there are different rankings. Because there are princes, there are principalities, there are demons, there are devil worshippers, there are satanists. They are on different rankings. So if iBhayibheli lithi awukwazi ukungena endlini uyothatha impahla yakho ungakabophi isikhwagga sendlu, mufike esikhwaggeni sendlu, they want to know who you are. Into yokuqala before sikhuluma nawe, who are you?
Introduction of who you are is very important wherever you go. Ngisho abayazi laba basesikoleni mawuzoqala nje ukuzobhala i-exam, first things first, your name, who you are, kuze sibone ukuthi siyakwazi sake sakwazi yini. So now uMose la u-introducer, oh God, asofika kanti uNkulunkulu u-introducer yena, usi-introducer kuMose. Introducer uNkulunkulu uthi I am that I am. I'm done. Manje uNkulunkulu awutshele mina, a mere man who does not understand, ichaza ukuthini inkulumo yakho yokuthi I am that I am. And when I was praying for the message, Mr. Nkulunkulu mthathe and put me to understand his attributes. Because ngaphandle kokuthi uNkulunkulu wenzeni, you will never know who he is kule season okuyona. Ngathi kungeke usangizwa ngendlela ungilalelele ukungiqonda. Hallelujah. So uthi uNkulunkulu kuMoses, I am that I am. Can you just stay there for a moment? Get there. So sewuyafika ke kuFaro, sewuyathatha ubani lothi uzokhipha abantu wena la. I am that I am. Unginguye. Na uNkulunkulu mina bengisho igama lakho, bengisho ukuthi who are you? Uthi nginguye, that is my name. Mzimba kaKristu ngiyanbiza. Wonke umuntu phakathi kwenu la unesimo sakhe esimjabulisayo nesingamjabulisi. Nafuna ukushintsha singabe safana nazo. Kunento afisa ukuthi angayenza ukuze ethi mangabe ethi mephuma kule ntshumayelo abe yinto angangena ngayona. Ngenxa yokuthi utheme phakathi wathola a blueprint ukuthi from here fanele nginyakaze kanjani, ngithini uthani, ukuze ngikhona ukuthi lento ebekade inhlupho izolo ingabisamhlupha kusasa. Wonke umuntu has got something to worry about. Wonke umuntu has got something to be concerned about. Let us speak reality. Ngiyazi ukuthi mhlawumbe nina ngikholwa kangcono kunami, I don't even deserve ukuthi ngibe la ngisho lento. Kulungile, it's fine. But I will bring into reality ukuthi God then introduces himself to Moses. He says, I am that I am. Bangelithanga wakhuluma lutho. Yes, I know very well. Kodwa kuba ubungilalele ukuqonda ngabe usunami. Okay. Uthi lo mzalwane makasifundela. Ngizoyichaza ngeke ngishiyeke. Uthi lo mzalwane makasifundela. Chapter number 10. Chapter number 10. Chapter number 55. Verse number 10. Uthi njengokwehlela kwemvula nekhwa ezulwini kungabuyeli khona, kepha kunethisa umhlaba phansi. Hallelujah. Kusho lokho sisifundile kanti sifundela Isaiah chapter number 55. Uthi njengokwehla kwemvula yehla isuka phambi isuka ezulwini, nekhwa malehla isuka ezulwini liza phansi lizomazisa umhlaba. Mafuna umhlaba ube manzi akithi, ukuze ukwazi ukumila sithole isinkwa lesesidlayo, ukuze ukwazi ukumila sithole impuphu lesegayini. Okay, asiqhubeke. Ebethi kwenzele ukuba uthele uhlume angithi. Ngisho lo bila kathi ulima wena. And then besethi unike ohlwanyelwayo inhlwanyelo nodlayo isinkwa, angithi lethe ngidudisho. And then besethi ke verse number 11 besethi liyabanjalo ke izwi lakho.
kusho ukuthi alikwazi ukuphuma bese libuye lithatha ureverse. Kanti uMoses akakachazeleki ukuthi I am that I am chaza ukuthini. Sesiyasondela. And then uthi eliyakuba njalo isilamo eliphume emlonyeni wami. Aliyophuma lilambathe. In other words, angeke ngikhulume izwi phezu kwempilo yakho bese libuyele emuva kanti wena awukaka-understand. Now when you look into the Old Testament, I want to go back into the Old Testament. Kunamagama amaningi that are called the names of Jehovah. So now, isidingo sikaMamdlong asifani nesidingo sikaBabumdlong. So manje uthi uNkulunkulu ke lalela wethami ngithi kuMoses I am that I am. Ngoba lento engimthuma yona ayizudinga one dimension lapha, but izodinga random of dimensions. Kwesinye isikhathi kufanele ngiphendule amanzi abe yigazi, kwesinye isikhathi kufanele ngibulale amazibulo, kwesinye isikhathi kufanele ngenze lokhu, kwesinye isikhathi kufanele ngivele inyoka, kwesinye isikhathi izawugwinya bezikhona, kwesinye isikhathi kuzoba lokhu, kwesinye isikhathi kuzoba lokhu. But all of that ifuzoqaphela kuzele ukuzonginikeza igama I am that I am. Bengifisa ngabe usuyangizwa manje, because my plan is about to land, and I will land very softly. So ngiyacela bazalwane ukuthi nanoma ungekho phakathi kwethu, but make sure that you keep on building yourself, says the word of God, on your most holy faith. You build yourself on your prayer, you build yourself on studying the word, you build yourself ngama-material wezinto zenkolo, ukwazi ukuthi ungasuki endaweni kaJehova, ukuze sinweze sithi basihlangene, ngoba mina la ngikhona manje kugcwele iflenkazimulo, kodwa ngeke ulizwe mangabe i-appetite yakho iqhelile, ngoba kwesinye isikhathi phakathi kweviki wena u-3 days wonke uweloya namapiano, u-3 days wonke uweloya nabo-Celine Dion, bese ucabanga ukuthi lento kufika Sunday sesihlangene kanje, omunye uzoba nehubo, omunye abe nesambulo, omunye abe nesiprofeto. Sizovelaphi ngoba sivele kwi-R&B, sizovelaphi ngoba sivele kumapiano, kuvele into eyiphambe, kodwa lithi iBhayibheli okunjani malihlangana ningezoyifundela la omunye nomunye suke nayo. So usondela wathi obhala kahle encwadini kaLeviticus athi lo mlilo ose-altari mawuhlale njalo uvutha, awuzi nomlilo Sunday uzokokhela la, kanti isikhulu bekade singavuthi iviki lonke, awuzi wena la ngento engena, awuzi ney'nkuni ey'manzi ufuna uzosifuthisela la, usibangela intuthu. Usibangela intuthu, awuzi ney'nkuni ey'manzi uzofuna uzobokhelwa yithi. I am that I am. I am that I am. Ubezela ukuzophendula kule simo sakho. Wabuza u-Abraham wafika wathi nginenkinga ngidinga inyama, kodwa uthe angiyonikela ngendodana. Wathatha indodana wahamba nendodana, kodwa endleleni bebuya wabuya negama elisha likaJehova. I am Jehovah Jireh. I am the Lord who provides. Asfani ngithi ngikutshele nansi into, ngiyazi abanye mhlawumbe bengeke bevumelane nami. Mr. Uyabona Mr. Mnguni, ngisho noma ngathi uNkulunkulu angipha such great exploits, ngishumayele miles away from his anointing, but ngifuna ukutshela into yodwa, the anointing on this man I will have to always honor him. Ungalokothi ungqambela amanga ukuthi siyalingana, asilingani, musana ukukhohlisa ntembisweni, musana ukukhohlisa asilingani.
asilingani. Noma ungabona amandla emuva kangakanani, asilingani. Yiyo lento eyenza ukuthi singakholwa, singeke saze sambulelwa nguNkulunkulu, because you think ukuthi ngoba sesindisiwe, sesiney'limi ey'ngcono, sesinamandla angcono, sesinama-invitation angcono, bese sicabanga ukuthi sesibakhulu. Asilingani. Understand where you are in order ngoba la uyofika kokuyobuzwa kuthiwa u-Adam. Lento yokuthi ubuzwe ukuthi ungubani has everything to do with ukuthi usubmit up, usave up. Lento leyo has everything to do with ukuthi ungubani, usave up. Ngoba ngeke ube negama lala ungaveli khona. Angeke ube negama lala ungaveli khona. Angeke uze ube namandla ala ungaholwa khona. Abangisangezi. Hallelujah. I am that I am. Kunento engifuna ukuyikhuluma namhlanje. Wonke umuntu unesimo sakhe. Kodwa ngizokutshela namhlanje isimo sakho sizokutshela ukuthi udinga bani empilweni yakho. Cela abazalwane abawu-3 bezela ngaphambili masinyane. Abazalwane abawu-3 bezela ngaphambili masinyane ngifuna ukubhala. Abazalwane abawu-3 3 abazalwane. Hey Jesu, sikuphilani? 3 bazalwane, sashoda 1. Hawu moya engcwele. Moya engcwele. Shangela baba. Ya bazalwane. Sanibona. Ngiyababona labazalwane laba ngoba yathi. Into abazidingayo asifani. Hallelujah. Asifani. Ngihlela nje ngihlela indaba zami. Ngoba ngihlela nje ngihlela indaba zami. Hallelujah. Mwenze lento le. Angabizelanga lento ongizela zona lapha. Angabizelanga lezinto lezi. Mina ngizokwenza example. Hallelujah. Hallelujah. Umama la there's a dimension kaNkulunkulu ayidingayo. Engadinga omama, engadinga omama. Awafani. Hallelujah. Kunegresi kaNkulunkulu ayidingayo. Okufanele nje ususe lapho namanje. Angene kwenye ofisi kaNkulunkulu. Dimension kaNkulunkulu ayidingayo. Engamenza ukuthi uma engayithola namhlanje. Okay, ngicela ukufresh ale statement. Ezokwenza ukuthi uma ecela ukuyithola namhlanje. Ngoba izisezwini angeke asafaka. Kune dimension ayidingayo. Esekayitholile namhlanje. Ngoba izisezwini. Enelifundwe uyena wathi ayukho uyena lelabantu. Hallelujah. Omunye umdingo awuJehova Jireh. Hallelujah. Omunye umdingo awuJehova Sebaot. Omunye umdingo awuJehova Yahweh. Abamdingi kwidimension eyodwa. Singafana kanjani? Izinto ezimshayayo ngiyaprofesa, izinto ezimshayayo zimshaya yedwa. Zimshaya ngefamily yakhe. Hallelujah. Izinto ezimshayayo fanele ngabe maye breaker through with Jehovah Sebaot. Nefamily yakhe nomama nobaba bazokhonza. Sengiyaprofesa. Kunezinto kufanele ukuthi ngabe nomyeni sela ekhaya. He is Jehovah Shammah. Abamdingi kwidimension eyodwa.
that I am. I am done. Ngike yodwa manje. I am that I am. Uthi khona phakathi kwale ndawo. Nomthandaze bengithi uthandaze. Umtshela ukuthi ufunani. Uthi I am that I am. I am that I am. I am that I am. Sinama ngenyawo. I am that I am. Ngibheka isitha sihlasela, ngabheka izikhali zesitha esihlasela ngaso, ngase ngibheka igama likaJehova ukuthi ungubani phezu kwalesimo. Therefore I have a revelation. I am that I am. Kusho yena. Nina nothula and ngiyolilwela mina. NginguJehova uNkulunkulu wenu. Nina nothula mina ngonilwela. NginguJehova uNkulunkulu wenu. I am that I am. Nina nothula ngonilwela mina. I am that I am. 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 Balamehlo akho. Angifisi ubeka izandla namhlanje. Moya ingcwele kodwa ngifisa ukuthi undibekele wena. I am that I am. I am that I am. That was your word and your introduction today. Ngize nalokho phambi kwakho. Ngizothi nangalo angizalwane. Uthe wena unguye unginguye. Awumthinte in the dimension akudinga kuyona. Awumthinte kwi-dimension akudinga kuyona. Awumthinte kwi-dimension akudinga kuyona. Ngize isandla siphezu kwabantu. Ushanami mano laya mana. Zabala brakane nedeliana mana. Zilamane nayenane. I am that I am. I am that I am. Ngizwa na umlilo uphutshise altar. Zinamani labaya. Ngizophutshisa umlilo altar. I am that I am. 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 Mekuvuma phakamisa izandla zakho. Mekuvuma phakamisa izandla zakho. Mina ngavalila wamamehlo ngeke ngiphazamiseke owakho lokho. I am that I am. I am that I am. Ngoba ngimela ngime njengombelethisi. I bring the word of God, nothing else. Uzawenza umsebenzi yena umnikazi walo. I am that I am. Uthe izwi lakhe manje alizobuyela emuva lambatha. Nkulunkulu mthindelo yamzalwane. Ulamaya. Zivevele brakasa. Ulasana maniana. Ilaseleha. Thank you, Spirit of the Living God. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Ulasele mehande. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you. Liyabasebenzela abalukholwayo. Thank you. Liyabasebenzela. Usho njalo kumina. Uthi liyabasebenzela abalukholwayo. Liyabasebenzela abalukholwayo. Unguye unginguye. Inkathazo uzozikhathaza namhlanje. Lokhu Sathane bekuzwisa khona kuzozwa uyena manje. Alamano. God says today, I am that I am. I am that I am. I am that I am. He's unlocking our destinations amasha. He's unlocking our destinations amasha. Konke bakade kugcitshwe isitha. Ukwambulile kuhlele ubala.
Umnikazi wakho uyayithathela manje. I am that I am. Umnikazi wakho uyayithathela. Umnikazi wakho uyayithathela. Spirit of the living God, we thank you. Spirit of the living God, we thank you. Unamaya. Ngizwa khona okufanele ukuthi ngabe umemeza ngezwe elikhulu kodwa uyibambile. Ngizwa kufuna ngabe uyamemeza ngezwe elikhulu kodwa uyibambile, angazi uyibambeleni. Spirit of the living God, ushana mayo. Jivavale libakalayo. Uzozuyitethele, ngeke uzuyibambe forever. Uzozuyitethele. Uzozuyitethele, uzozuyitethele. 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 I am that I am. Ukhona la. I am that I am. I am that I am. Kunini ngithandaza lo mthathazo. I am that I am. Elanonia alibuyi lambatha. Uthi I am that I am. Uthi ngizo-attend isimo sakho kwi-dimension ongidinga kuyo. I am that I am. I am that I am. Ungidinga nguJire, I am here to provide. Ungidinga nguJehova Nisi, ngizoshisa konke ngumlilo ovuthayo. Ngizoshisa konke ukugula okudla umzimba wakho, ngizodla khona namhlanje. I am Jehovah Nisi. Lama uJehova elgib uthi uzofohla manje laba vale khona bathiwa kuyoze kuvule bona namhlanje uthi kuvula yena. Uthi kuvula yena. I am that I am. UJehova sebawothi uJehova wempi. Uthi ngilwa nabalwa nawe. Wena thula shanani nama. Uthi wena thula. Uthi wena thula. And I declare there no body limitations. Nani amano. Yeah, I am that I am. I am that I am. I am that I am. Shinamana. I am that I am. Omunye uzozakhalela esitulweni akazi ukuthi uyibambeleni. I am that I am. I am that I am. Vala amehlo akho nje ungaphazamiseki. Uyeke indaba zabani. Shanamani nama. Hela mana yina. Hela mana yina. Hela mana yina. Hela mana yina. Vala amehlo akho uyeke indaba zabantu. Uze kuwena nawe. Yeke indaba zabantu uze kuwena nawe. Vala amehlo akho. I am that I am. Ilamande nevelevelia. Vivinda manda kalabai. Ilamande. Unlock. Spirit of the living God, unlock. Mkhatha wonke amaketango namafindo esitha manje. Ngisho nalo ababathi bamlinde ekhaya ngoba uDisembe uyeza. Ngithi manje ngimbiya ngomlilo lo aJehova Nisi. Umbiyele ngakafike ngakasuke ngakaphakishi. Uyabiya. Ilavande levevelian. Zonke izinto ezicima ukukhanya kwakho. Athe uNkulunkulu, you will make his face shine upon you. Phezu kwekhanda lakho ubuso kaJehova buyakhazimula. Ngithi namhlanje buyakhazimula. Lonke ithunzi elisithile ukhona kaJehova. Namhlanje kukhona ukukhanya kuyabuyiselwa. Kuyabuyiselwa ukukhanya. Ukukhanya kaJehova kuyabuyiselwa. Ilamana kuyabuyiselwa. Iya ezogcina inyembezo oyikhalayo namhlanje uyikhala esimeni esifanayo. Ngithi ezogcina inyembezo ozoyikhala namhlanje esimeni esifanayo. Ezogcina akusikho la kwakufanele ngabe ukhona wena. Wawungezile la mzukwana uSakjesu. Khona into owuyifuna. Akusiyona lo iphethe namhlanje. uJesu namhlanje ukunika eyakho. Ukunika okungeyakho. Ukunika okungeyakho. Namanina. Jiva vandele bebe. Spirit of the living God. Jesus name. In Jesus name. Gegama lika Jesu. Gegama lika Jesu. Gegama lika Jesu. Gegama lika Jesu.